uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor ngitheleni mfekena ke sicela kwena ukuthi iqinisekise inamba isenza kusona lesinga 50 mama kuphela okunye ongakwenza ukuthi uma ungena umlandeli le-channel omusha uyibukela amaphupho ayilokhu ama-cross channel inamba yeke akufanele uyisebenzise le namba iyosebenzisa kuphela abantu ekudala balandele i-channel abayaziyo imigudu yokulandela le-channel bayazi kufanele befone somunye isenga 50 mama kuphela bengangu-WhatsApp bengasendela SMS sibheka la Wandile Dlamini @Wandile Dlamini 8714 uthi ucela ukubuza ukuthi ucela ukubuza kusho ukuthini uma uphupha upakisha izimpahla esikhwameni ezinhle so uyapaka singageja kodwa ke singakusho ngokupakisha isikhwama if you are packing a bag or your bag number 1 ngokujwayelekile uma uphupha isikhwama sesitshela njengophawu olungelubi uma usipakisha ngoba luya iyaye lukhombe uhambo nendlela ekulindile futhi kungenzeka usuke uzothatha isinqumo sokufulathela indawo ohlala kuyo njengamanje for whatever reason. uJeremiah 10:17 iqoqa umshuqulo wakhe ezweni wena ohlezi ekuvinjezelweni. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha isikhwama uphawu olungele uma usipakisha lelo khoma ukuthi kungenzeka uzoshiya futhi wale umuntu umlahle ngoba usukhathele uyena ngenxa yesenzo nempatho yakhe okusho ukuthi kuyenzeka usipakishe isikhwama ngoba umuntu ozoshiya umuntu ozokwala umuntu ozolahla umuntu. uHezekiel 12:3 wena ndodana yomuntu uqoqa impahla yokuhamba usuke emini emehlweni abo umuke endaweni yakho emehlweni abo uye kwenye mhlawumbe bayakubona ukuthi bayindle ehlubukayo so yabona maybe lo muntu was so abusive yabo besamshiyake. 3 ngokwesintu uma uphupha isikhwama uphawu olungelubi uma usipakisha lungaye lukhombe la ukuthi kwenzeka umuntu kamoya futhi ulindelwe ukuthi uqale uhambo lokulungisa imimoya kwembethe nokuthwasa futhi kungenzeka sekulindeleke ukuthi uqale ukungena mhlawumbe ngabe sephehle noma ke uyolungisa nje lokho kufanele ngabe yakulungisa okwasala noma okusele kwelika moya yabona. 4 kuyenzeka uma uphupha isikhwama kuba uphawu olubi uma usipakisha lusho ukuthi uma ukuthi uyagula njengabhathi linda uthandaze unxuse uNkulunkulu ukuthi elule insuku zokuphila ngoba kuyabonakala ukuthi sezinciphile noma ziyancipha. Amakhosi esibili chapter 20:1 ngalezi insuku uHezekiya wagula wayephansi kokufa kwafika kuye uIsaya umprofethi indodana kaAmose wathi kuye usho kanje uJehova ukuthi ke yalela indlu yakho ke ngoba ke uyakufa awuyikusinda kanti lesigithi ke keep your house in order uqoqa kulungisa. Siyabonga besibheka la uphupha isikhwama Siweni phansi lematulu, kuleka